أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Ngicela u-Allah umdali wezinto zonke angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngibuze kuwo wonke amakholwa noma kubo bonke abazibiza ngamakholwa abakholelwa eBhayibhelini. Umbuzo wami uqondile. iBhayibheli lalethelwani kithi? Angiphinde futhi. iBhayibheli lalethelwani kithi? Akekho ngiphendulile. Ngisawubuza futhi lowo mbuzo loyo. Bafowethu bamaKristu, bafowethu bamaNazaretha, bafowethu bamaRoma, bafowethu bamaWatchtower, wonke nje umuntu okholelwa eBhayibhelini. Ngisawubuza futhi loyo mbuzo. iBhayibheli lalethelwani kithi thina bantu? Yini inhloso yokuza kweBhayibheli ezimpilweni zethu noma ezweni lethu? Laba abaletha iBhayibheli babehloseni ngalo? Ngoba ke ngiyazi ukuthi anazi. Abaziyo bayafihla. Angeke ke amaqiniso siwafihle kuze kuyovalwa. Sikhona isikhathi samaqiniso. Mawuvula incwadi kaJohn 8 iverse 32 ithi niyakulazi iqiniso bese liyanikhulula. Wayengeke uYeshua awakhulume layo mazwi layo kanti iqiniso seliphelelisiwe ngaye, noma ngokufika kwakhe noma ngokuhamba kwakhe. Wayengeke awakhulume lawo magama. Wayezosho ukuthi njengoba mina sengifikile sekuphelile ngami ke iqiniso seniyalazi senikhululekile, kodwa ukhuluma ngento esazokwenzeka. Uthi niyakulazi iqiniso bese liyanikhulula. Bafowethu, uAllah uthi kuQuran, wajaa al-haqq wa zahaqa al-batil. Qiniso lizofika, amanga azohlala obala, amanga azonyamalala, amanga azophoqakala. Isikhathi samaqiniso manje bafowethu. Osizwile usizwile, asifosti muntu. Lalelake. Isizathu sokuthi kuze iQuran emhlabeni. Allahu Akbar. Allah says, Bashira wa nadhira. Ngithumele isithunywa sami saletha lesisambulo lesi. Inhloso ka-Allah ukwenzani? Ukusilethela indaba ezimnandi kulabo abazolalela bese bephenduka ekwenzeni kwabo izenzo zobumnyama babuye bahambe ekukhanyeni. Indaba ezimnandi ke kulabo bantu labo. Man amila saliha, loyo muntu loyo owenza kahle
owenza izenzo ezijabulisa umdali wakhe, min dhakarin wa untha, kubantu besilisa nabesifazane, wahuwa mu'min, angagcini ngokuba umuntu wesilisa nowesifazane enze izenzo ezinhle kuphela, kodwa wahuwa mu'min, aphenduke futhi abe yikholwa, lanuhyiyannahu hayatan tayyiba, loyo muntu loyo emhlabeni uAllah uzokwenza impilo yakhe kube impilo emsulwa, uzophila kahle. Nasi isizathu sokuza kwezithunywa zikaAllah emhlabeni nokulethwa kwezambulo emhlabeni, zilethelwe lokho. Kulesi sambulo ke ngisivulile Suratul Kahf chapter 18 ivesi ubani? Ivesi 4. uAllah uthi iQur'an wa yundhira, izoxwayisa alladhina, labo bantu labo, qalu, abathi ittakhadha Allahu waladan, abathi uAllah umdali unomntwana noma unendodana noma unabantwana noma unamadodana namadodakazi, njengoba abanye besho. Izele lokho iQur'an ukuzoxwayisa labo bantu labo. Lalela ke kuchapter 43, kuchapter 43 suratu Zukhruf, kuchapter 43 uthi uAllah kuverse 81, qul, tshelani abantu, o Muhammad, tshela abantu, batshele abantu ukuthini, in kana lirrahmani waladan, ukube ngempela umdali onomusa ube nomntwana. Yezo Allah uyani-challenge manje direct. Uma ngabe ngempela onomusa ube nomntwana, Allahu Akbar, batshele ukuthi fana awwalul abidin, yimo oqala, yithi thina amamuslima abokuqala ade sizomkhonza lowo mntwana loyo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam bekuzobe uye oqala okukhonza leyo ndodana leyo uma ngempela uAllah ube naye umntwana. uMuhammad sallallahu alaihi wasallam kanye nazo zonke izithunywa zikaAllah, approximately 124,000 ezeza emhlabeni, zilethe lo mlayezo lo ukuthi uAllah akanamntwana. uAllah namhlanje uyaniphendula uthi ukube yena ube nomntwana, ngabe wonke ama-Muslims, including Muhammad sallallahu alaihi wasallam, including Adam alayhi salatu wasalam, nalo lonke ukhide ley'thunywa zakhe ukuzofika kuNabi Isa uYeshua alayhi salatu wasalam, ngabe bonke labo bantu labo balishumayela lelo vangeli lokuthi uAllah umdali weinto zonke unomntwana, indodana yakhe usibanibani, ngakho-ke sinalo ilungelo lokuyikhonza. uAllah uyani-challenge namhlanje uthi sinitshele ukuthi uma ngempela leyo ndodana leyo ube nayo, uMuhammad sallallahu alaihi wasallam kanye nazo zonke ithunywa zakhe bezingeke zisifihlele lelo qiniso lelo, bekuzoba yibo besizobona ngabo ukuthi ngempela umdali unendodana ngoba bebezomkhonza kuqala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sengathi uAllah ngasivula amehlo, asivule ingqondo, sibone iqiniso njengoba linjalo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.